Usikhaphelile ngempela Lila. Angisoze ngakwamukela njengomamezala wethu nanini. Ushada kanje ihlezo lodwa lelo lenza ubona. Oh sengiyabona ukuthi akazange akwazi ukugwinya ukuthi uAJ akafuna ukushada naye. Oh sengiyabona ubani vele ungavuma ukuthi alahleke lo umndeni ocebe kanje. Uwena vele lo, cebo lakho. Kwanele. Ungakhohlwa ukuthi ukhuluma nomamezala wakho musha manje. Vala umlomo wena. Ukuze athole leso sikhundla kofanele thina simamukele. Ebukhoneni benu uAJ ufaka intambo engcwele entanyeni kaLila okuzolandelwa wonke amasiko. Futhi nonke ningofakazi. Asehlisenike ibusiso kubashadikazi bethu abasha. Sengakhuluma ke ngendlela enifuna ngayo. uAJ noLila sebeshadile. Angeke sisakuphikisa lokho. Ngempela kulungileke. Kulungile akaba umfazi kaAJ. Kodwa thina khohla ngeke simhloniphe. Ungene kulomshado ngokungamukelekile. Manje yenza noma yena ayifuna asinandaba thina. Hayibo. Ungakusho kanjani ngempela lokho? Uma kodwa omusha nje. Uma engekho emzini wendoda yakhe la qeda ukushada khona, ufuna ukuthi abe kuphi ngempela? Into ebekufanele uyicabange eqala le. Ngazile khona ukushaya amanzi. Ngalesikhathi elokho ezama ukuzenza into engcono eteketisana nogogo eqaleni. Bekuyicebo leni lonke le. Bekuyicebo labo Durga. Ngenkathi sikubuza thina, uye waphendula wathi, "Ulana ukuthi uzobusisa umshado kaAJ." Iyona ndlela ombusisa ngayo le? Nkosi yami. Iziphi ngempela lezi zone engikhokhelayo mina kanti uma indodakazi yami ingavumelekile enhlobo ukuthi ibe umamezala la. Abamvumeli nokuthi abeke umcondo endlini nendoda yakhe kuvumelekile lokho. Kodwa Nkosi yami kumele ngisho msepe indodakazi yami eqeda ukushada. Washona lo mama wakhe sesemncane wakhule engenayo mama. Manje umshado wakhe uyabhidlika lapho ngithi izinto zakhe seyiqala ukuhamba kahle. Nimphuca le njabulo ngabuba nayo. Nkosi yami kodwa kumele ngenze njani? Lilo suzokuhle. Qale ndihlise umoya. Nkosi ngicela usisize. Bengithi kulomhlaba ohlabayo usekhona umuntu nje omncane. Mavuka ngicela uvuke ma, ngicela uvuke bandla. Ma ngiyacela ungavumeli ukuthi ndikuphathe kabi ma. Ngiyacela uyakukhala. Lalela. Ngikulungela ukuthi ungijezise noma ingayiphi indlela. Kodwa ngiyakushintshe ma ukuthi ngizochitha impilo yami yonke njengonkosikazi kaAJ. Angikhathali ngenzakalani. Ngiyazi ukuthi lo mshado busho lukhulu kuwe. Futhi auntie, noma bengathina abanye abantu, mina noAJ sesishadile manje.
noma ngathi ubani onenkinga nalokho sikwenzayo. Kodwa iqiniso ukuthi mina sengiunkosikazi ka-AJ manje. Oh Lila, kulungile sithandwa sami. Yonke into izoyenzeka auntie. Ngicela ungakhathazeki. Usetha ngempela isibindi sokwazi ukuthi ukhulume kangaka ngokuqiniseka. Lux Mrs. Angikusoli ngokudinwa kwakho kufanele. Kodwa ukuthi benginezathu zami zokwenza lokhu. Bekumele ngenze lokho engikwenzile. Kungani vele? Sitshela ukuthi uyenzeleni lento. Okokuqala nje ngani ngitshele muphi umntanami? Ushweta. Ungayenza kanjani lento kumina? Ufikile egumbini lami wena izolo. Wazenza umngani wami. Ngobani? Ngoba ufuna ukuthi ungene egumbini lami. Khona uzokwazi ukuthi ungivalele egumbini lami ngakwazi ukuphuma. Ngoma yini ngoba ufuna ukuthi ungene esikhaleni sami ushado AJ mina ungivalele lapha. Ima kancane ibambe lapho. Awungaze nje wena ufuna ukushado AJ. Wena wangitshela ukuthi nje uAJ awumthandi futhi awusoze wamshada. Awume kancane. Imile Slima. Ngiyisilima ngoba ngiyeke ngakholelwa wena. Mina ngiyeke ngakuthemba Lila. Shothi sonke lesikhathi bengiphupha. Uzokwenza lento komsusu wokugcina Lila, eh? Lalela. Bengaqondile ukuthi ngenze kanjena kuwena. Ngicela ungizwe bandla noma ikani. Yini ezokwenza ukuthi mina ngilalele wena? Uye wahlela kahle yonke wena into. Angithi angikaze ngahlangana nomuntu oyiqili nokhohlakele njengawe empilweni yami. Uyacabangisisa nje kahle konke lokho. Uyaqonda nje kahle la ikhanda kwakho amaphupho benginawo ngalomshado. Wena amaphupho ami onke avela ashabalala ngenxa yakho Lila kungani? Lokho ngikwenze ngenxa kaRivati kuphela nje. Noma kunjalo emva kwayo yonke into lomntana uyaqhubeka uqamba amanga. Yazi ngaye ngakukholwa nje wena ukuthi wena nenhliziyo emnene. Kodwa manje sengiyabona ukuthi ayikho yonke lento yobulungiswa nobuhlo bakho bomnene. Umuntu osifazana onamanga ononya. Wenzeka habi intombazane yami. Soze wathola ukuphumula empilweni yakho. Hey. Bheka amazwi akho mokhuluma. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.